Nkosi. Sibonga wena. Sibonga wena. Sibonga wena. Jesu. Sibonga wena. Sibonga wena. Sibonga wena. Jesu. Sibonga wena. Sibonga wena. Nkosi Jesu sibonga wena Sibonga wena. Nkosi Jesu sibonga wena. Hallelujah. Sibonga wena. Sibonga wena. Nkosi Jesu sibonga wena. Hallelujah. Hallelujah. Sicela nje uzosifundela asifundele Mateyu 2 13 and 14 egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga wena. Nkosi Jesu Matthew chapter 2 verse 13 and 14. Kunesihloko sithi izazi zasempumalanga. Sezimukile bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuJosefa ngephupho ithi vuka uthabathe umntwana nonina ubalekele eGibhithe uhlale khona ngize ngikutshele ngokuba uHerodi uza kumfuna umntwana ukuba ambhubhise. 14 Wavuka ke wathabatha umntwana nonina ebusuku wamuka waya eGibhithe. Amen. Haleluya. Sithola indaba la ikhuluma enge ngengelosi ifika kuJosefa ukuthi bekufanele ukuthi abalekise umntwana nonina baye ezweni la khona uNkulunkulu akabadinga khona ngoba uHerodi wayefuna ukubulala umntwana. Nginalento nje ethi balekisa umntwana. Ihloko sanamhlanje sesho nje sithi nje balekisa umntwana. Ngoba isitha asizwani nokuzalwayo. Ngoba siyazi ukuthi kokuzalwayo kukhona amandla. Siye senze sure ukuthi sifune ngathi singa destroya egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, kodwa kusho ukuthi ngoba uNkulunkulu ukhona uyakwazi ukubona, uyakwazi futhi ukusikhulumela, wazikhulumela wathi akabalekise umntwana. Ngizothi nje emini asibalekiseni umntwana egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Siphethe umntwana egameni likaJesu. Siphethe ukholo. Uma ngabe siphethe umntwana kufanele ukuthi simphathe kahle. Kunezinto umntwana akangayidingi. Kunezinto futhi umntwana akayidingayo. Hallelujah. Kunezinto umntwana akangayidingi ezingenza ukuthi uma simpha zona angaba disabled. Kodwa yithi kumele senze sure ukuthi lo mntwana esemphethe engathi singamphatha kahle. Ngizosho mina ukuthi ake simphathe kahle lo mntwana. Futhi ke lo mntwana esimphethe uyabalekiswa. Awu haleluya. Uyabalekiswa umntwana, uyabaleka naye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh haleluya. Kukhona indawo ekumele sibaleke kuzo okumele singahlali naye ngoba uma esike sahlala naye uzofa. Oh haleluya. Engathi besingamphatha kahle umntwana. Haleluya. Simphathe kahle umntwana. Haleluya. Simphathe kahle umntwana. Noma ngabe ethi uyashelela kodwa simphathe kahle. Oh haleluya. Uthi noma ngabe thiwa abanye bebeya kodwa mina ngoba ngiphethe umntwana. Hallelujah. Oh haleluya. Mina angisena ndaba nami kodwa sengenzela umntwana. Oh haleluya. Angisena ndaba nami kodwa sengenzela ukuthi nje ukholo. Angisena ndaba nami kodwa sengenzela ukuthi ngike ngamemezela ngoJesu. Angikwazi ukuyiphikisa futhi ngiphinde ngenze okunye kodwa sengenzela umntanami. Awu haleluya. Ake simphathe kahle lo mntwana. Awu haleluya. Ake simphathe kahle lo mntwana. Awu haleluya. Ake simlondoloze lo mntwana. Egameni lika Jesu. Haleluya. Kunomhlabelele esiwuhlabelela uthi eh, baleka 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 inyawo zombili. Oh haleluya. Loyo muntu osuke esho kanjalo usuke ebalekisa umntwana ukuthi owami umntwana akahlali la ukuthi uma ngigcina lokhu umntwana muzofa. Oh haleluya. Wathi angibuze mini ukuthi umntwana omphethe uyaphila yini. Oh haleluya. Uma ngabe umbona ukuthi akasaphila usefile baleka. Baleka. Uyofuna izinto esizomenza ukuthi aphile. Balekisa umntanakho. Balekisa. Balekisa, baleka naye. Wambamba uMaria. Wabaleka naye. Wambalekisa. Awu haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh haleluya. Izindlela zokubaleka ziningi. Izindlela zokubalekisa ziningi. Kunabantu esinikezwe bona ukuthi sibalekelele kwizinto zokukholwa. Ngokwenza njalo siyababalekisa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh haleluya. Ngelinye ilanga ukuvuke ebusuku uzwakala umemeza amagama abanye abazalwane. Ngokwenza njalo uyababalekisa ngoba sisempini siyahlaseleka. Uyabalekiswa umntwana. Asibabalekisi. Size nje la sizobalekisa abantwana. Haleluya. Kukhona indawo esidelile. Inyama yethu kade iyithanda. Kodwa ngenxa yokuthi siphethe umntwana asisakwazi ukuya kuzona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Awu amen. Asisakwazi ukuhlala kizo ngoba siphethe umntwana. Haleluya. Umntwana uyigugu kithi. Uma kufa umntwana kusho ukuthi nempilo yethu ifile. Awu haleluya. Uma kufa ukholo lethu kusho ukuthi konke kuphelile ngathi, kodwa silibambile ukholo. Awu haleluya. Asathi ohlabelelayo athi ukholo lami ngonyuka nalo ngilubambe ngesandla. Sibambe ukholo kukuhle kukubi, siphakamisa uJesu sithi Baba asisuki kuwe ngoba sibamba ukholo. Sibalekisa, sibaleka nokholo lethu. Balekisa umntwana. Haleluya. Ku kunezwi elithi ukujwayelana Nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Haleluya. Haleluya. Ake sibheke ukuthi sijwayelene nobani. Haleluya. Ngoba kuyenzeka umntwana alinyazwe abantu esijwayelene nabo. Bonakalise umntwana wethu ebonakale umntwana engasakhuli kanti abantu esihlangabezane nabo eh basitshela ezinye izinto kodwa manje umntwana akasakwazi ukukhula. Kwathi angibuze ukuthi wena ujwayelene nobani? Awu haleluya, wena uhlala nobani? Wena uxoxa nobani? Nenzani lapho enikhona? Ngabe lithi nanihlangene uyanyakaza yini umntwana? Uyakhula yini umntwana? Labantu ohlala nabo nohlanganyela nabo uma engasakhuli baleka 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 nomntanakho baleka khetha wenzani khetha ubhekephi ilanga lingakashoni awu haleluya ngizothe mina usangambalekisa umntanakho uma nje uvukile ekseni wangena endaweni yokukhonza usangambalekisa umntanakho awu haleluya kuseyithuba lokuthi uzikhethele uJesu kuseyithuba lokuthi ushintshe wenze izinto ezi-right lempilo oyiphilayo iyakujabulisa yini lempilo oyiphilayo imnandi yini uma ingekho mnandi baleka awu haleluya uma ubona ukuthi ayiphilisi baleka baleka nomntanakho awu haleluya baleka nomntanakho yazi ubaleke awu amen bekubona abantu ubaleka awu nangu sisebaleka nangu umama ebaleka uyabaleka ubaleka nomntanakhe ethi noma sesingasala sobabili uma uthi ohlabelele athi Jehova manginawe kuphelelisiwe kodwa Nkosi uma nginawe kuphelelisiwe baleka baleka oh haleluya baleka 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 ukubaleka kwakho ikhona okuzokushintsha ikhona okuzokwenzela ushintsho oh haleluya bekubona ubaleka awashintsha usibanibani uyabaleka yazi usibanibani uyakhula ingoba uyabaleka ungoba uyabaleka into ezokwenza ushintshe empilweni yakho baleka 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 vele ubaleke uthi khona bengathi kumnandi ngokwenyama sisonke kodwa ngokwenkosi angikutholi ukuphumula sengiyabaleka awu haleluya awu haleluya haleluya namhlanje sidinga engathi besingabaleka hawu haleluya ke sibalekele enkosini haleluya sibuyele enkosini siphakamisa udumo lwayo engoma ake sivele nje sibuyele kuNkulunkulu ake sivele nje sibalekele kuye egameni likaJesu oh haleluya ake sibalekeleni kuye uJesu uthi obhala kahle athi igama likaJehova athi lingubhoshongo onamandla Hawu Jesu. Oh haleluya. Haleluya. Abalekela kilo ogijimela kulo uya kulondeka. Yeah. Uma ngabe sisegameni silondekile. Hey God, Jesus. Oh haleluya. Haleluya. Ake sibalekele negameni lika Jesu. Ake sibalekele kuNkulunkulu. Oh hallelujah. Haleluya. Jesus. Ake siyeke ukubalekela kubantu. Kodwa ke sibalekele nenkosini. Haleluya. Ake sibalekele nenkosini. Nanku umbhoshongo namandla. Awu haleluya. Lo Lo mbhoshongo unamandla udlula zonke izinto ongayicabanga. Awu haleluya, lo mbhoshongo unamandla. Uthi mawuke wafika kumuntu, ufika umuntu umshintshe. Nanku umbhoshongo namandla engathi besingagijimela kuwo. Haleluya, haleluya. Zithi zenzeka izinto kodwa thina siyabaleka, sibalekele embhoshongweni. Haleluya. Ikhona eminye imbhoshongo okubalekelwa kuyo, kodwa nanku umbhoshongo ongcono. Awu haleluya, nanku umbhoshongo ongcono owuJesu ongasele ongalali. Oh haleluya, ohlezi ekhona izinsuku zonke ngesikhathi sonke, engathi besingabalekela kuye. Haleluya. Uthi ubuze ubuhlungu uthi kodwa ngiyabaleka. Haleluya. Kuthi kunzima uzizwe izinto uthi zinzima, kodwa ukuthi kodwa izwi lakho baba lithi igama likaJehova lingubhosongo onamandla, obalekela kulo uyalondeka. Haleluya. Usophakathi esimeni senzeka isimo, uthi kodwa mina ngilondekile, ngilondekile. Haleluya. Zithi izimo iphikisana nawe, uthi mina ngilondekile, uthi mina baba ngilondekile. Awu haleluya, awu haleluya. Baleka, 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 isikhathi sisekhona. Baleka, isikhathi sokubaleka sisekhona, ngoba sizophela. Baleka, baleka, baleka. Baleka, baleka. Abaphethe umntwana abenzi noma ngabe yini, abaphethe lo mntwana abakhulumi noma ngabe yini. Uthi uthi ucabanga ukuthi makuthi selithi liyaphuma, uthi ayi Nkosi kambe baba, hayi Nkosi yami baba. Uma ngabe uzwa ukuthi eh akwenzekanga kahle, uthi baba ngizovuma phambi kobuso bakho ukuthi ey ngike ngike ngambulala umntwana, umntwana wami ufile, kodwa Nkosi ngicela ungibuyisele umntanami aphile, ngoba ngiyezwa ukuthi kunezinto ezilahlekile, ngikhulume kweze kweqa, angenzanga kahle Nkosi, ngicela ungiphilisele umntwana. Uzwe nawe ukuthi hayi masulala ukuthi hayi umntwanami sengimphethe kahle, uyaphila. Haleluya. Akaphile lo mntwana, akaphile lo mntwana, aphile umntwana. Lasihamba khona kubonakala ukuthi impela lo mntwana uyaphila, noma noma ngabe kuthiwa bakhona abake babonakala basho bathi bamphethe, kodwa imisebenzi ayibonakali. Kodwa wena awuvele uvele umveze ukuthi nangu umntwana ophilayo, noma ngabe kuthiwa abanye babuke bakabefile, kodwa wena uvele ufike nophilayo, besho bethi siyayibona imisebenzi kaNkuluNkulu, siyambona lo mntwana uyaphila, siyalibona ivangeli oliphethe liyaphila. Baleka nomntwana. Amen, amen. Simele ukumphatha kahle. Simele ukumphatha kahle umntwana. Awu haleluya. Enjalo nje simphethe uyafuna. Haleluya. Bakhona oHerodi abamfunayo. Isitha sihamba sambe simbheka ukuthi usaphila yini, sihamba sihambe senza indlela sokuthi engathi aka engathi angafa, ngoba siyazi ukuthi makuke kwaphila lo mntwana siningi izizukulwane ezizophila. Awu uNkulunkulu wami, engathi inkosi umthandazo wethu ubungathi inkosi awusisize siphathe umntwana ophilayo, ukuze siphathe ukuphila, ngoba uma siphethe umntwana umntwana ophilayo, sihamba nokuphila. Sizothi masingene emakhaya singene nokuphila. Oh haleluya. Sithi masingene emsebenzini uvele kungene ukuphila egameni lika Jesu waseNazaretha. Oh haleluya. Oh haleluya. Uthi uma uqhamuka kuthiwa awunangoke kwaqhamuka ukuphila. Awu haleluya, ngoba uphethe umntwana ophilayo. Awu haleluya, ake simphathe aphile. Awu haleluya. Uma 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 kuthiwa siphethe umntwana ophilayo, sithi masiqhamuka masiqhamuka siphethe umntwana ophilayo, uzwa amadimoni eqewula ngoba manje umntwana uyaphila. Manje kuyasho ukuthi manje khona osefikile. Awu haleluya, ukhona esihamba naye egameni lika Jesu waseNazaretha. Uma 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 siphethe lo mntwana ophilayo, silokhuzane sihamba phezu kwembhulelo, sihamba phezu kwembhulelwa kungenzeki lutho ngoba sihamba nomntwana. Awu haleluya, ngoba siye sayithathela isinqumo sokuthi sigijimela ebhoshokweni onamandla, thina silondekile. Hawu haleluya, awu haleluya. Uthi noma ngabe kwenzakalani, usho ukuthi impela usizungezile. Awu haleluya, usho impela uthi usibiyele. Akaphili ukuze kwazeke, akaphili umntwana, akaphili. Haleluya, akaphili umntwana, akaphili umntwana. Uma uma ufuna ukubona izinto zakho zilunga kahle, philisa umntwana. Haleluya. Uma ufuna ukubona izimangaliso, philisa nje umntwana. Uma ufuna ukubona amandla kaNkuluNkulu phezu kwempilo yakho, philisa umntwana. Awu haleluya, philisa umntwana. Hawu haleluya. Uthi kubheda ukhuluma ukukholwa. Awu haleluya. Uthi uthi kubheda uvela uthi konke kuyenzeka. Awu haleluya, awu haleluya. Uthi konke kuyenzeka. Uthi ngethembile yona lento ukuthi uqalile umsebenzi uzofeza. Philisa umntwana. Awu haleluya, philisa umntwana. Khuluma izwi, khuluma ukukholwa phezu kwempilo yakho egameni lika Jesu. Umkholwe uNkulunkulu. Ubona kahle ukuthi engathi kumnyama, kodwa uvela uthi noma kumnyama uhamba nami, uhlale seduze nami. Oh haleluya. Kumnyama ungena ukukhanya kwami, uyabonelela uJehova ubaba wami. Uthi bekuwumnyama kodwa mina ngibona ukukhanya. Oh haleluya. Awufike, awufike akhanyise ngoba wena uyamethemba. Uthi noma kumnyama kodwa yena ukukhanya. Oh haleluya. Uthi ngimbone ekhanyisa. Oh Jesus, hallelujah. Uthi ngimbona mina ekhanyisa mina. Ngimbone ufesa umsebenzi empilweni yami. Ngimbone mina uNkulunkulu ongaguquki. Ngimbone mina uNkulunkulu onamandla. Haleluya. Ngimbone esebenza empilweni yami. Hawu, usibone isimo sishintsha. Ngoba wena ukhuluma ukuphila. Jesus. Ngoba wena uhlabelele ukuphila. Hallelujah. Hawu haleluya. Jesus. Hawu haleluya. Hallelujah. Noma kumnyama uyakhanyisa. Haleluya. Ngizothe emini nalapho kumnyama khona Jesus. uzokhanyisa. Oh, hallelujah. Muthembe. Jesus. Muthembe. Oh, hallelujah. Nalapho wena ngathi akwenzeki lutho uzokhanyisa. Uyakhanyisa. Hey Nkosi. Haleluya. Haleluya. Uyakhanyisa. Uyakhanyisa. Nkosi. Uyakhanyisa, uyakhanyisa. Hallelujah. Nala wena uthe ubona ngathi ngeke usaphuma khona kodwa yena uyakhanyisa. Jesus. Nalokho othi uma uthi uyakiyeka Jesus. ungayekeki kahle Nkosi. kodwa yena Oh uyakhanyisa. hallelujah. Hawu haleluya. Jesus. Uthi mina ngithi ngithi ngiyaphambili bese kuba khona izinto ezingihlehlisayo kodwa noma kumnyama Nkosi. yena ukukhanya kwakho. Jesus. Haleluya. Jesus. Muthembe. Ungayivumi into ezokubuyisela emuva. Awu haleluya. Hallelujah. Kodwa uthi noma kunjalo Hey. ngiyakhona ngibambelele kuwe Nkosi. Nkosi ngethemba wena. Nkosi akekho omunye uNkulunkulu engimaziyo. Nkosi akekho omunye uNkulunkulu ongangisiza ngaphandle kwakho. Jesus. Baba ngike ngazama Hey. ngithi ngifuna usizo kwenye indawo kodwa ngangathola. Kodwa uNkulunkulu sengicela ukubalekela kuwe. uNkulunkulu ngicela ungisize. Ezokusiza isinqumo sakho sokubaleka. Nkosi yami. Jesus. Ilo impumputhe ngesikhathi into eyayisiza ukusuka esixukwini. Hey Nkosi. Yasizwa ukulalela umsindo owodwa. Nkosi. Ukuthi ngizwa unento ngaphakathi kimi ethi namhlanje angithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Awu haleluya. Yasondela nalawo mazwi, yasondela kuJesu lawo mazwi eyayiwaso. Ayangabe isabheka isixuku ukuthi isixuku besitheni kodwa kwaba nento eyiphushayo ukuthi Jesu Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Ukusho njalo kwayisiza impumputhe iyakwazi ukusizakala. Oh haleluya. Kunemsindo ekumele sikhohlwe. Awu ameni. Kunemsindo ekumele sibalekele, sibalekele kumsindo wodwa okuJesu ozosikhulumisa sikhuluma ukuphila. Yebo babeshilo laba babeshilo ukuthi ngeke kuze kwenzeke lutho empilweni yakho ngoba u1 no2 no3 awenzanga. Kodwa phezu kwalokho phezu kwalokho kushiwo kunamazwi esiwashoyo athi akukho lutho olungenzeke eNkulunkulu. Awu amen. Phezu kwalowo mazwi anjalo sibalekele ezwini kaNkulunkulu. Sithi baba noma bebetheni kodwa baba konke kuwe kuyenzeka. Awu awu Nkosi yami. Sithi baba uthe ezwini lakho wathi bheka nginguNkulunkulu wenyama yonke. Ukhona yini okwahlulayo? uNkulunkulu wami awuhluleki. Awu haleluya. Izimo awuyishaye ngezwi. Izimo ezikwehlelayo ake ukholwe izwi. Uvela ukhuluma izwi. Uthi wena baba noma lesimo singathi kodwa wena baba uthe ezwi lakho. Khona into ezokwenzeka. Amen. Haleluya. Baleka. Siyabaleka nangezwi. Khulume izwi kaNkuluNkulu. Isimo sikhona. Haleluya. Ucwila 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 phakathi esimeni ubonakala ngempela engathi kuyaphela kodwa nje ube nalento ethi ngofela kuwe baba. Awu amen. Hallelujah. Uthi wena uyaphila. Amen. Uthi wena unguJehova igama lakho. Haleluya. Uthi wena unguNkulunkulu onamandla. Ungusonini nanini. Unguba yedwa igama lakho. Oh haleluya. Wena wethu uyaphila. Wena wethu unikezwe amandla. Wena wethu unguNkulunkulu ongahluleki. Awu baba, ikhona into osazoyenza nasempilweni yami. Uthi ngikubonile uNkulunkulu. Uyilekelele impilo yami usazoqhubeka. Amen. Hallelujah. Baleka. Baleka. Dumisa uNkulunkulu. Umdumisa uNkulunkulu. Kukhona izinto ezifuna ukumbulala umntwana. Uzwakala uhamba emagcekeni uthi ewe lo waziwayo ungophilileyo. Haleluya. Ungophilileyo. Uthi baba uyaphila. Awu haleluya. Umphakamise uNkulunkulu ephila. Awu haleluya. Noma ngabe kuthiwa uyezwa kukhona izikhathi zokukhathala akusathandazeki kodwa uthi wena uNkulunkulu ngicela ungipha amandla ngibuyela kuwe uNkulunkulu ophilayo ngiyezwa Nkosi uthi amandla aphelile kodwa Nkosi ngicela ungibuyisele awu haleluya haleluya uthi kunentokozo elahlekile Nkosi ngicela ungibuyisele intokozo usho njalo um, umbhalo wesililo athi uNkulunkulu sibuyisele intokozo yethu Haleluya. Haleluya. Asibuyiseleni intokozo elahlekile phakathi kwethu. Haleluya. Akaphile umntwana. Amen. Akaphile umntwana. Sisothandaza. Akaphile umntwana. Ungamvumeli umntwana ukuthi afe. Amen. Ungamvumeli umntwanakho ukuthi afe menze aphile ngekhathi zonke. Balekisa umntwana. Mbalekise. Izinto ezingamdinga umntwana baleka kuzona. Haleluya. Izindawo ezenza ukuthi umntwana afe baleka kizo. Haleluya. Amen. Haleluya. Othe esaphila wakholwa inkosi uJesu akasayi ekufeni udlulile ungenile kuphileni okunguna phakade lokhe kholwa inkosi uJesu. Awu haleluya. Uthi othe esaphila wakholwa inkosi uJesu akasayi ekufeni ungenile ekuphileni onguna phakathi. Awu amen. Othe saphila thatha uJesu sizomemezela ukuthi thatha uJesu nje mina usaphila thatha uJesu ukuze ukwazi ukungena ekuphileni onguna phakade. Awu amen. Awu haleluya. Nangu umuntu ozokusiza nje, nangu umuntu ozokusiza ozokwazi ukulungisa izinto, uJesu yena yedwa. Nangu umuntu ozokusiza ozongenisa ekuphileni kwaphakade. Vele uthathe uJesu, vele umukele uJesu, mukela uJesu, ithuba lisekhona. Awu amen. Unezwi lithi asithengisisi isikhathi. Awu haleluya. Asithengisisi isikhathi. Khona insuku ezizophela. Kodwa engathi ubungamthatha uJesu kusekahle. Engathi ubungaye ekuphileni ophakade kusekahle. Awu amen. Nanti ithuba emini sesothandaza. Awu haleluya. Nangu umlekeleli. Amen. Nangu umuntu olungisa izinto. Awu haleluya. Nangu umuntu okwazi ukulungisela izinto mahala. Awu haleluya. Siphumelele safika la asangakhokha lutho. Awu haleluya. Ayikho into esatshelwa ngayo ukuthi asilethe ama 200 kodwa satshelwa satshelwa nje ngoJesu kwathiwa wena nonke enomileyo sathi sophusi. Haleluya. Sayintroduce nje kuJesu yena yedwa. Awu haleluya. Owabafela bonke. Owafela bonke. Wafela abanemali, wafela abangenayo imali, wafela abarich, wafela abangekho rich. Nangu Jesu. Haleluya. Ubathanda bonke abantu. Salethwa kuyena. Yesu ukuthi wenzelani? Wenzela ukuthi wonke umuntu eze. Ungathi angikwazi ukuza kuye ngoba nginamali. Kodwa uzwa kuye unjalo. Awu haleluya. Use kuye umanikiniki. Use kuye isono sinjalo kodwa ufike negesi. Hawu sasingenjena. Sasingenjena. Kodwa sasizwa umusa kaNkuluNkulu. Sasizwa uJesu. Hawu haleluya. Haleluya. Sasingabhekeki kodwa lafika igazi likaJesu lasigeza. Sasinesono. Lafika igazi likaJesu lahlanza isono. Sathi sathi sithi siyazama kwezinye indawo sahluleka. Kwabisa ukuthi kuvele inyanga enkulu. Kwabisa ukuthi ngisho nezifo zethu siphiliswe udokotela omkhulu Jesu Kristu waseNazaretha. Oh haleluya. Nango ophilisayo mina. Nango ophilisayo. Nango sizanayo. Nango letha intokozo umuntu. Nango sula inyembezi zomuntu. Nango ongahluleki. Akahluleki. Akahluleki. Akahluleki akadelani. Awu haleluya. Nangu umlulamisi omkhulu. Khona umhlabelo ethi nawe ungamthatha umeso wakho akubiyele umhlengi wami. Uyazi le mpilo yami nje isithi ngumhlengi. Ngizamile ukungena ngibikela ama-families ami kodwa kwangalunga, kodwa manje engathi sidinga uJesu. Hawu haleluya. Engathi sidinga lo ngahluleki. Engathi sidinga uNkulunkulu wenyama yonke nje lento. Ayisadinga abantu abaningi. Lento yami si serious kakhulu. Lento yami siyahlupha manje isidinga uJesu. Hawu haleluya. Ayisafuna isixuku manje. Ayisafuna abantu abaningi manje. Isifuna umuntu oyedwa nje. Awu haleluya. Mina ngike ngahamba mina ngangqongqosa ngithi aningisizeni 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 angangasizakala aningisizeni aningisizeni kodwa manje nangumuntu oyedwa nje esenzoma kuye sekudinga ukuthi ngithathe isinqumo ngithi weJesu sacela ungisize sengihlulekile sengidinga wena Nkosi ngikuzamile konke kodwa sengidinga wena mina ngiyahluleka ngiyahluleka ngingedwa kodwa sengidinga wena ngiyahluleka uma ngingedwa. Sesiyathandaza lento le engakulalisi ebusuku ekudla wedwa abantu bengekho vele umtshela ukuthi ngiyahluleka uma ngingedwa le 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 kwenza ukuthi ukhale inyembezi umcamelo wakho usube manzi kodwa engathi ungashintsha yodwa uthi ngiyahluleka uma ngingedwa Jesu ngidinga wena haleluya isidinga uJesu manje lento yakho isidinga uJesu ngeke ukwazi ukuyiphathela yona lethi lethi uma uke wayicabanga kuze kuphele konke ayisadingi wena isidinga umnikazi angithi thina sathulwa umthwalo sashiywa neculo haleluya thina sidinga ukuthi siginqele kuye haleluya lento le exakayo iginqele kuye ungasuyithwalela wena hawu haleluya uzokwazi ukuyimela uwedwa nikeza umnikazi okuphila uyena ozokuthwalela haleluya nikeza yena. Nikeza yena. Nikeza yena. Nikeza yena. uJesu wasifelela lokho ukuthi singabe sisakwazi ukuyithwalela. Asikwazi ukuthi esekhona bese futhi siyayithwalela. Nikeza umnikazi wakho. Ukhona umuntu ekumele simnikeze. Awu amen. Musa ukuyithwalela. Amen. Lento ezithi ifuna ukukuyekisa ngisho ukukholwa nikeza umnikazi wayo nikeza umnikazi wayo mhlawumbe kwesinye isikhathi ubona ngathi izinto ayihlangani mhlawumbe ubona ngathi usuzoyihlaya nikeza umnikazi wakhona haleluya noma ngathiwa akuhlangani kodwa wena ize enkosini haleluya inkosi ikhona into eyiqoqayo ngawe ngelinye ilanga uyobe usufakaza uthi mina ngake ngamkhonza uNkulunkulu kungathi akwenzeki lutho kodwa ngabambelela uNkulunkulu ngamethemba ufuna ufundisa nabalandelayo ukuthi uNkulunkulu uyakhonzwa noma ngabe kuthiwa akakalungi kahle izinto oyifunayo kodwa uNkulunkulu uyakhonzwa awu haleluya sizothemini bakwethu uNkulunkulu akayekwa uNkulunkulu uyakhonzwa uNkulunkulu uNkulunkulu ngekhathi zonke uNkulunkulu wethu uyaphila haleluya akukho ongacima uNkulunkulu bakhe uNkulunkulu nje thina okwethu nje kumele sithi uNkulunkulu ngekhathi zonke siqhubekele phambili haleluya sesothandaza haleluya kodwa bengifisa mina engathi singathola abantu abazothi mina ngiyabaleka mina ngibalekele enkosini mina mina impilo yami sengiginqele enkosini konke ngike ngazama ukuyithwalela kodwa sengiginqele enkosini haleluya ngizozwakala ngihlabelela ngithi ukuthokoza kwami kukuJesu haleluya isimo singavumi kodwa ngithi ukuthokoza kwami kukuJesu haleluya ngoba into ebalulekile kumuntu ukukholwa ngoba into ebalulekile ukumethemba uNkulunkulu umuntu ahlale emNkulunkulwini haleluya kunamaqhawe esifunda ngawo eBhayibhelini ahlala eNkulunkulu ahlala noNkulunkulu izinto zibheda abanye babegula abanye babehlaselwa kodwa bamhlalela uNkulunkulu Jesus haleluya amen sesothandaza uyiphilele uthandweni kaNkulunkulu ngekhathi zonke amen baleka mugcine umntwana ephila mugcine umntwana wakho ewenza umsebenzi lo mntwana omphethe umntwana ukusiza izizwe zonke akusiwo owakho kuphela ukholo onalo ukholo lokukhanyisa ukholo lokukhanyisela abantu bonke ukuthi mina nganginje kodwa ngathola uJesu kodwa ngamukela ukholo zasizinto zishintsha awu haleluya sesothandaza kwathi angibuza ukuthi ugcine nini ngokubatshela ukuthi ukhona ophilisayo noma wena nje uyakhala njalo nje uyabalisa njalo usuke wabatshela yini ukuthi ukhona ophilisayo ukhona uNkulunkulu osizanayo ukhona uJesu okwazi ukulekelela umuntu haleluya umtshela umuntu uyaphi uthi uthi uyaphila kimi angaphila nakuwe lo Jesu osize mina angakusiza nawe awu amen asibaleke mfethu amen awu haleluya na ungamthatha umezo wakho akubuyele umhlengi wakho sacela simeni sime ngeenyawo sisathandaza nangu umhlengi nangu Jesu wakho nangu Jesu ebesingabalekela kuye nangu Jesu Emini ebesingaginqela yonke yethu imithwalo. Nangu Jesu ongcono ebesingakhala kuye inyembezi zethu azizwe bese yasiphendula. Hallelujah. Nangu umuntu oright, nangu umuntu oright ongasilungiselela nje izimpilo zethu uma nje thina sivuma, uma nje thina simvumela angene, angene phakathi kwethu bese yawenza umsebenzi. Ungamthatha Umeso wakho awubiyele umhlengi wami. Abasho njalo abathi mina ngiyamthatha, ngifuna ukuzomenza umhlengi wami. Wakho awubiyele umhlengi wami. Naw ungamthatha.